Sanibonani babukeli, Pastor Nene lo okhulumayo ngaphansi kwe-Wonderworld TV. Namhlanje sinesihambeli sethu esinaso sizokhuluma ngaphansi kwesihloko esithi inkolo nokuphila. Ngizodedela isihambeli sethu sisibingelele. Ngibingelele babukeli, ihleli noPastor Nene kwinkolo nokuphila. Igama uThobile. Siyabonga Thobile. Ake sivele singene kuyona. Ngabe Thobile ingane ekhuliswe ngenkolo noma ingane ekhuliswa abazali abakholwayo kuyasinikeza isiqiniseko sokuthi leyo ngane izoba ikhona noma izokhula ngentando kaNkulunkulu. Ekusempeleni kukabili. Kungenzeka ikhule ngentando kaNkulunkulu, kungenzeka ikhule ngeyayo intando ukungalalela abazali. Ya, ayizwakala. Ake sibuyele ke mama, ake sikhulume ngale ngane le ekhula nje emndenini ongalandela nje intando kaNkulunkulu ezikhulela yona. Kungenzeka into ekukhuleni kwayo intando kaNkulunkulu igcine nje yakheka kuyona ngaphakathi. Kungenzeka kakhulu. Because uNkulunkulu ngesikhathi emdala uyena uNkulunkulu osho ukuthi lo muntu lo uzoba ukuthi akuyi ngokuthi ngoba abazali bakhe abazange babonane noNkulunkulu yena ngeke akwazi ukubonana noNkulunkulu. Ayizwakala. Ngamanye amazwi kusho ukuthi noma ngabe ingane ibazali abakholwa noma bangakholwa, kodwa ekukhuleni kwayo kungenzeka ukuthi ngokwenhliziyo yayo igcine isibe nabo ukukholwa. Okubalekile inhliziyo. Yes. Okay, siyabonga. Ake siqhubekele. Now abazali yiphi role abangayidlala? Ucabanga ukuthi bangayidlala abazali abakholwayo ukuthi ingane bayikhulise, bayihlenge noma bayiqondise ekutheni igcine isinayo intando kaNkulunkulu noma igcine isiyikholwa kwayona. Kubalekile ukwethemba uNkulunkulu nokuhamba ngendlela zakhe. So ekwethembeni ikona okuzoba kusithi basize ukuthini baqhubeke nesimo sengane. Ngiyakuzwa Thobile. Mhlambe ake utshela abazali, ukhulume nabazali. Isiphi nje iseluleko ongasinikeza abazali ukuze bakwazi ukuthi balungiselele ingane etheni ikwazi ukuhamba uhambo oluyintando kaNkulunkulu? Iseluleko ongasinikeza abazali ukuthi bangayeki ukwethemba uNkulunkulu, ukuthi kubo konke abakufisayo ngengane uNkulunkulu uzobanika ithuba abaphe lokho abakufisayo. So bona bafundise ingane ngendlela okuyiyona abaziyo lapho ukuthi ngelinye ilanga bayoyithanda. It doesn't matter ukuthi ingane iyayithatha leyo ndlela noma ayithathi. Yezwakala. Mhlawumbe ke mama ke uphinde futhi ubaluleke la. Yiziphi inselelo ingane engabhekana nazo ekukhuleni kwayo, engabhekana nazo mhlawumbe ukuthi ilandele intando kaNkulunkulu? Lezo nselelo lezo engabhekana nazo futhi iyiphi indlela engakwazi ukuthi ibhekane ilwe nazo lezo nselelo ukuze igcine ikwazi ukuthi ibe ingane eyenza intando kaNkulunkulu? Ukusempeleni ukulalela abazali ikona okubalulekile. Uma ngabe umzali emtshela yonke ukuthi hamba ngale ndlela, naye kufanele ahambe ngayo. Ngoba noma ke engasayithathanga indlela yomzali wathatha yakhe indlela, kodwa kukhona lento okuthiwa umntwana. Khona into eba maphakathi kumuntu ewumntwana ehlala ivuke. Ngisho uyayiphikisa kodwa inesikhathi sayo sokuthi ivuke. Ayikho into ebaluleke njengokulalela umntwana. Ngiyakuzwa Thobile, kodwa ake uthi ungena kancane ngaphandle ukuthi ingane ibe umntwana. Ake ungena kancane kule, yiziphi inselelo ezingama nayo ingane isinayo lento ukuthi yazi ngingathanda ulandela abazali, kodwa yini le engaba inselelo? Ngizokwenzela nje sibonele, mhlawumbe nje kunje isaba abangani. Yiziphi lezi inselelo ocabanga ukuthi izona ezingavimba umntwana ukuthi athathe indlela yenkolo? Ya, njengoba usumentionile lokho kusaba abangani, ngoba kwesinye isikhathi abanye abangani bayahlekana ukuthi mangabe usuyakholwa awusahambi nathi, so usuhamba nomama, ngoba isikhathi esiningi phela kwazi ukuthi omama abakholwayo.
uthola ukuthi ingane iyathanda ukukholwa kodwa manje isaba bangani. Isababanga. Yes. No, kuyezwakala mhlawumbe ke sesigoqa yiphi imessage nje yokugcina ongayishiyela abalaleli bethu abanye abayizingane kwesinye isikhathi nabo qobo abazali ekuthenini ingane zabo zibe nabo ukukuthakasela ukuthi zihambe le ndlela yabo okuyingenkolo umyalezo nje ongabanikeza wona noma iseluleko. Iseluleko ukuthi abahlali ethembeni. Ngelinye ilanga noma ingane ingakasheshi kodwa ngelinye ilanga iyobuyela ngoba isuke ivele ikhule ngayo lento. Noma ingakhulanga ngayo uma ngabe ukuthi ikhona lento ngaphakathi kuyona ngeke izikwazi ukuyikhipha. Thobile siyabonga kakhulu ohlelweni lethu kwi-Wonder World TV show ngaphansi kwesihloko esithi inkolo nokuphila. Siyabonga kakhulu nababukeli bethu. Siyethemba ukuthi ngilenga sobe sikuthole futhi sithi uzongena sigxile kulento kule sihloko sethu esikhuluma ngaso ukuthi inkolo nokuphila uhlangana kanjani. Sibonge kakhulu ngezeluleko zakho kanjalo nangombono wakho ube nosuku oluhle mama siyabonga. Sibonge.